Nina begwitsha likaMdlaka ligwegwe lijiyeza abasini bengoma, uZulu lizayo khwezana abantwana ngabadala bodwa bayokuzibalekela, uDunjwa yedwa limkhandanisile. Enhla nasezansi bakwethu kuwo wonke amagumbi amane omhlaba ngiyanibingelela. NginguKholo wakwaKhumalo bakwethu, intungwa lasenhla kwasoKhumalo. Ngiyanibingelela bakwethu njengokwethembisa kwami bakwethu ngokwedlule ngasho ngathi ngizobuya nomlando wakwaDube ke bakwaNgcobo ngasho ngathi ke oDube ke izibongo zabo ke izimbili izimbili izibongo zakwaDube ke lana ke e-Afrika ke semazansi kukhona ke oDube ke onzwakele bese kuba khona ke oDube basemaqadini ke kwaNgcobo. Uma ukhuluma ke ngeqadi ke usuke ke ukhuluma ke ngendlu ke yesithathu uma umnumzana ke eganwe ke isithembo nabeqhawe lesibongo ke sakwaDube ke wakwaNgcobo le laba okuyibona ke sixoxa ngabo njengamanje ke saqambeka ke ngenkosi ke uDube inkosi uDube kaSilwane kaNjila kaNgothoma kaDingile kaNgcobo kaVumizitha kusho ukuthi ke uVumizitha ke uyena khokho wabo bonke abakwaNgcobo ngingabala ke oShangase oNgidi oNzama kanye nabanye bakwethu uyena khokho wabo bonke. UVumizitha ke kuthiwa wayenamadodana amabili ke okuwuNgcobo kanye ke noMkheshana. UMkheshana wayebuye ke aziwe ke ngelikaShangase, uyena ke wazala abakwaShangase. UNgcobo ke wazala ke uDingile ke inkosana yakhe. UDingile ke wayenamadodana amaningi, wazala amadodana amaningi singabala yena ke uNgothoma wazala ke abakwaDube ke wazala ke iqadi ke lakwaNgcobo. Sibale ke oXhonxo, oGasela, oNyuswa, oNzoca kanye nabanye nina beqhawe. Inkosi ke uDube ke yakhothama ke ngesikhathi ke sesilo ke uDingane ke ibulawa ke isona ke isilo ke uDingane ngemva kwecala ke icala elaqulwa ke eMgungundlovu kusho ukuthi yayikade ke ixabane ke noManqondo ke wakwaMagwaza. Layilahla ke icala, layilahla ke icala lavuna ke uManqondo Magwaza. Kwase ke kuphetha ke ngokuthi ke yona ke ibulawe, ibulawa ke isona ke isilo ke saseMgungundlovu. Isilo ke uDingane bakwethu. Kusho ukuthi ke ngemva kokubulawa kwayo inkosana yayo ke uKhakonina, uKhakonina ke kaDube kaSilwane yabenqaba ubukhosi, yabenqaba ubukhosi ke basebuwela ke kuNdabeka. UNdabeka ke wazala ke uMqhawe, inkosi ke uMqhawe ke eyazala ke inkosi ke uMandla kayise nina beqhawe. Ngicabanga ukuthi bese ngishilo bakwethu ukuthi umuntu esimbona ke gqama kakhulu ke kulesibongo ke uJohn Langalibalele Dube. Kusho ukuthi ke uKhakonina ke indlalifa ke yenkosi ke uDube ke yabenqaba ubukhosi njengoba bese ngishilo ke yazala ke umfundisi ke uJames, umfundisi ke uJames ke wazala ke amadodana kamaningi ke singabala kuyena ke uJohn Langalibalele Dube, oCharles, oAfrika, oWilliam kanye nabanye nina beqhawe. Yindlu ke eyenqaba ke ubukhosi leyo ke esengiyithinta njengamanje. Bese ke inkosi ke uNdabeka kuyiyona ke eyabuvuma ke ubukhosi, yabamukela ke inkosi uDabeka ke yazala ke inkosi uMqhawe ke eyazala ke inkosi ke uMandla kayise, nayo ke yafunda ke lena phesheya. Angazi noma ke bese ngishilo yini ke ukuthi inkosi ke uJohn Langalibalele Dube ke yafunda ke phesheya, yafunda ke phesheya bakwethu ke yayihashwa ke ngokuthi uMafukuzela ke onjengezulu ngenxa yokukhuthala kwayo ke inkosi ke cha ayinkosi ke uJohn Langalibalele Dube wayekhuthele kakhulu ke uJohn Langalibalele Dube wayekhuthele kakhulu ke waze wathola lezo yihasho lezo ezithi ke uMafukuzela ke onjengezulu, wayehla ke enyuka ke sebenzela ke uZulu. Uyena ke waba umengameli wokuqala kwe-South African Native National Congress. Kwahamba kwahamba ke leyo nhlangano ke leyo yagcina ke isibizwe ke isibizwa ngokuthi iwu-ANC, African National Congress, nokuyinhlangano ke ebusayo njengamanje eNingizimu Afrika. Umholi wayo ke ubaba ke uMatamela uCyril Ramaphosa ke ongumengameli ke wezwe. Iqhawe ke uJohn Langalibalele aligcinanga lapho ke labuye ke layibandakanya ke elalikade liyibandakanye neNatal Native Congress ngoNhlangulana ka-1900. Nina beqhawe, nina bembube. Nayibandakanya futhi nakwenye inhlangano ke eyayibizwa ukuthi ufuna amalungelo. Insizwa ke yayikukhuthele ke lena, kanti nokubhala yayibhala bakwethu ngoba yayifunde phesheya. Njengoba bese ngishilo yafunda lena eMelika, usiba yayilushaya, yayishaya usiba le nsizwa, yayimbethe amajazi. Nina beqhawe, iyakhumbuleka le nsizwa ke ngenkathi ke kudingiswe ke isilo ke, isilo ke uDinizulu ke kaCetshwayo, lena eSt Helena. Iyona ke eyayithunywa ke indlovukazi ke uNomvimbi ke ukuba ke ibhale ke incwadi ke, yona ke nomfowabo uMagema, ibona ke ababebhala ngoba insizwa ke zasezilwazi zasazikwazi ke ukubhala ke ngosiba, kusebenzisa ke usiba ke. uMagema ke wayefunde ke kuSobantu uKholenzo nabeqhawe. Insizwa ke zasebenzela kakhulu uZulu lezi, amagalelo azo umhlaba wonke usaxoxa ngawo kuze kube namhlanje, ikakhulukazi yena uJohn Langalibalele Dube. Nabeqhawe wayengagcini nje ke ngokusebenzela nje uZulu nje kuphela, wabuye wabhala ke nencwadi, nezincwadi ke singabala ke kuzona ke incwadi ke ethi ke uJeqe, incwadi ke equkethe ke umlando ke waButhelezi, kakhulukazi le ngxenye ke ezibiza ukuthi ke ingeyakwaMpontshane. Nina beqhawe, nina bembube. Sengiphetha nje bakwethu, ngingaphinda ke futhi ngabuye ngikusho ke ukuthi ke isibongo ke sakwaDube, izibongo zakwaDube zimbili, khona uDube bakwaNgcobo emaqadini, bese kuba khona uDube ke ongizwakele. Nina beqhawe, ake ngimeke lapho, ake ngimeke lapho bakwethu. Nina bembube, niphile, niqhubeke nje ningene nje kwiKholo Khumalo TV kwi-YouTube, i-content niyisabalalise bakwethu, niyisabalalise. Obayakwala mbube namandla, owaliwa izizwe hlanga lomhlabathi, obayakwala mvayize mashoba, waliwa izizwe mbube namandla, sithi haliwa nina beqhawe.